Siyabingela futhi ke babukeli baka YouTube hamba no Mr Mloja Golden Voice sihle lapha e-studio emsakazweni namhlanje kuseni ku 4 AM sesiphumile ke kuba online emsakazweni sesizokhuluma ke nanimaleli abakhona emakhaya kodwa sicela ukuthi before sikhuluma ubaba Mloja athi ukunibingelela anibulise sizokhuluma ukuthi ungathembisi namhlanje ungathembisi uma ungakufeze baba Mloja. Ngilithathe leli thuba ngazo zombili mfowethu ngibingelele kumbukeli we YouTube channel ka Mthandazi Dlamini. Sibonga kakhulu nokuthi ke futhi hlezi uchitha ingxenye yesikhathi sakho sichushisana sibonisana sikhuphuka lesitebhisi sempilo. Namhlanje udokotela uthinta indaba ebaluleke ngendlela esimanga indaba lapha ya ethinta ukuthembisa methi ke ungathembisi ungeke ufeze. Ngicabanga ukuthi udokotela ukhuluma ikakhulukazi njengoba kuumuntu wesintu ubheka kakhulu ngale entweni zesintu. Ngizogijima ngibekise lapha namhlambe ke usa desperate usengakatholi lokho noma mhlamba amandla uthembisa izinto ezinkulu uthi yabona ke uma ngabe ngangithola inhlanhla yomsebenzi mhlamba wemali engaka noma ngithola imali engaka ngizokwenza 1 2 3 bese ke inhlanhla yavuleka yabhoboka iba khona mhlambe ke leyo mali engaka bese wena uyakhohlwa ukwenza lo wawuthembisile eqaleni bese ke sewenza ukusha osekuvelile. Isihloko sethu silele lapho ungathembisi ungeke ufeze. Dlamini sifuna ukubuya kuwena kwenzakalani ngekhathi sengithembisile ukuthi ngizokwenza kanje ngivusa umuzwa wasekhaya ngikhanda indlu kagogo kanje bese ke masikhona imali bese ngihamba ngidla nezintombi ngemoto ngihamba weekend ngibushaya. Njengoba sisibekile lapha ukuthi ungathembisi ungeke ufeze. Uyazi ukubuhlungu ukuthi umuntu umthembise into bese into awusayenza. Okay. Awubheke nje imagine na intombi mhlawumbe uthe wena uyeze ekhaya ubuzovela. Balungisela yonke into la ekhaya bese wena awuseze emva kwalokho. Nalidlozi kusho wena uthi mangathola imali engaka ngizofaka ama tombstone lapha emathuneni. Ngikhonke ukuyathuna kube kuhle. Ngakho uRondo ekhaya kiThebaleni. Ngibuyisa abantu abadala sangasekho emhlabeni. Baphile lapha ekhaya abantu yonke into ihambe kahle. Ngivusa umuntu osekhaya so uyithole ke manje imali wena so uphumile wakho umuzwa wakho wena manje awusakwenza konke lokushilo. Kunababukela bakhona emakhaya nje bangikhuluma njengamanje baneyinkinga ezingaphezulu kwamandla bathembisa bangafezi. Dlamini ngifuna ukubheka la ngiyathembisa ngifezi ngiyaxoshwa emsebenzini okanye ngithola ingozi emoto ngiyalimala something nje ezophazamisa impilo yami. Ngithini mangivuka lapho ngithi ngilinyazwe idlozi ngilinyazwe yini ngempela lapho ulinyazwe amagama akho uyilimaze wena akusili idlozi. Ulinyazwe amagama akho kulento owayisho. Okay. Yes. Uthembisa abantu abarong. Wadlasa abantu abarong abangadlaliswa. Okay. Abademand uyachaza ukuthi angeke ngisakwazi lo msebenzi lo ngoba zathi unginasi nanasi ngizocubeka nge15 but masothembisile kuyimaster ukuthi vele ukufeza lakho. Cabanga ukuthi sikufundile okuningi kakhulu kulodaba esixoxa ngalo namhlanje ukuthi bakwethu asisenze ngokusemandleni ethu ukuthi asithembisi singafezi. Asenze ngokusemandleni ethu ukuthi uma ngabe kuvela ithuba lokuthi uthola lawo mandla lento esenhlizweni nalento hlezi uyiphupha ukuthiwa yenza phinde futhi sijwayeze lento ukuthi singasuki nje siyohlola nje soyasuka nje uyohlola nje akube nesizathu esikwenza uyohlola ngoba mangathiwa nje uyakubuza nje Mthandazi mongene uzohlola ini hayi ngizohlola nje impilo yami ukuthi hamba uzohlola ini kuwenze njani ngoba sihamba thina sikhulume kabi abalaphi bendabuko sithi awasebenzi awunjani isizathu nami ngiyengazi nokuthi kumoshakele kuphi aphupha umuntu ukuthiwa akathathele kwakuhlanganise naloko
sozohamba uyohlola hayi kunephupho nje libuya kane kodwa lephupho li straight forward. So please guys, uma ngabe kusho ukuthi uyohlola iya nesizathu sokuthi na umkhuba ekhaya uvelile ingane yami lencane yenzekele 1 2 3 lenye esibili umkhokha lo engubona ngizobheka ukuthi kumoshakale kuphi sihambe siyovala la kudungeke khona. Umthandazo uDlamini uyatholakala ku 071 52 92 117 071 52 92 117. Nkosi ngibusise. Amen.